asingeke sasindiswa umoya. Yes. Kwabiza ukuthi ehle abe inyama ukuze akwazi ukurelate. Okay. Wayengeka kwazi ukusiredeema. Engakwazi ukurelate. Hayi. Ubezisobekhabeleni bethu uyazazi izinsizi zethu. Hawu ngayo Job. Ngoba wehla wangena kuso walapha. Kanti wayerelate nje. Ngoba awukwazi ukusindisa abantu ongakwazi ukurelate nabo. He had to relate. Wakhula. But to cut the long story short, ufika la bazalwane kungaze kuphela ugesi nikhale ngami. Ufika la khona ku chapter number 15. Uhleli nezoni. Angithi uyarelate. Oh yeah. Angithi uyarelate. Uhleli nezoni kanye nazo zonke bonke labo bantu okuthiwa babi uhleli kanye nabo. Uma esahleli nabo kwaqhamuka abafarisi. Abantu laba abangazathi bakholwa kakhulu. Abathi noma behamba noma befastile baqhubile sefastile bese bekukudla phambi kwabo bekhombisa ukuthi asikakuthi kuzobe manje. Kufanele kubonakale kungakathintwa ukuze abantu bakholwe ukuthi bafastile. But iBhayibheli lithi elokehleli kanye nabo base bemgxeka. Oh Jesus Christ. My Lord. Ngikhala kahle. Base bemgxeka uhlala kanjani nezoni. Awu kodwa umuntu wena. Wayesesho. Lezindaba eziwuqina. Ikhona lesine. Kodwa washo lezi eziwuqina. Kahle hle. Izinto ezilahlekile la zo4. Kulahleke imvu. Number 2. Sengikuzwile. Kwalahleka. Sengikuzwile. Hayi Lisekhona. Kwalahleka uhlamvu wemali. Number 3. Kwalahleka indodana. But into ngengene kuyo kakhulu. Ngiyakuzela. Ukuthi khona nale ndodana le ndodana endala. Eyayisele ekhaya. Kanti lahleke. Bayeke lezo gebengu ezilahleka No, asiyeke lezi gebengu ezilahleka ziphakathi. So lokhu siyithola sihamba ngendlela. Lokhu sihamba ngendlela umoya ingcwele lokho eyithatha eyiphakamisa ethi nalo ulahlekile aphinde nalona amphakamisa athi ulahlekile aye committee afike to say committee kodwa naye ulahlekile aye kulona athi naye uyashumela kodwa naye futhi unjani siyeke igebengu zaphakathi ngoba isigebengu siyalufunda ulimi lwangaphakathi kanti sona siphila impilo yangaphandle. Sifunda ithomole. Nibheke njalo lento ethomole. Come on. Enzeka sigidika nsesigida nezangoma. Nibheke lento ethomole. Ishaya uyibhishophi le. Shongo ukuthi wrong. Kodwa nibheke. Khona abagida babheke kuye khona abagida sebe. Dodwa ngeminye imimoya. Amakhanda enyoka. Mhlambe angikhulume bazalwane vele khuluma. Nangale nje kwalokho ithi umoya kusiyinto kwamoya. Into ejabulisa inyama.
iBhayibheli lo mama wayephethe le mali lolahleka lolu hlamvu kodwa lolahleka endlini yakhe. Yeah, lolahleka endlini yakhe. Ngoba into bekufanele ngabe kusizile kwezikamoya ilahleke kwakho. Ngibona bonke abantu abashayisa umoya nabagijimayo nabaqulana nabaphakamisa izandla abaningi babo uzothi uma uye emabhukwini uyofika emasontweni abo ubathola ukuthi abathayi kukhona uhla eselilahleke kwakho. Bekufanele ngabe lolu hlamvu kukhona la uluye khona kodwa lolahleka kwakho. Uma-ke uyofuna lolu hlamvu lithi iBhayibheli ulanda umshanelo bese ulanda ikhandlela izwi likaNkulunkulu ngoba ukuze siyofuna lezi zinto ezilahleke kwakho kufuneka sibuyise iBhayibheli study sibuyise ukuze ubone ukuthi lezi zinto ezikuhlupha kangaka zilahleke kwakho. Ulahleke kwakho. Number 2, into esibili elahlekileyo imvu. Imvu symbolize abantwana bakaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi uyabona kukhona umelusi wezimvu which is the pastor. Nkosi yami. Ayijaja. Glory to Jesus. But into yezimvu, imvu mayilahleka ayibona ukuthi iyalahleka. Nkosi yami. Ilokubona utshani obuhle nje. Igijimisa utshani obuhle nje. Ilokhu ilandelana notshani obuhle nje. Ngenxa yokanti siyalahleka ayisekho phambi kamelusi. Imvu elandela izinto engalandeli umelusi. Yabona sekufuneka sike sibheke namaphosta esiwabeka lapha ngaphandle ukuthi asifuni ukudonsa abantu bezinto. Sesifaka amaphosta sesithi imphuputhe ziyabona sithi inyonga ziyasukuma kanti uma sisenza njalo sesibiza uhlobo olulandela ubabe lulandela ama-pastors. Ufika hlala bona ukuthi akekho ovuleka amehlo aphuma athi siqanjele wamama kanti hhayi awekho amanga la yikuthi wena ubulandela izinto ey'tholakala usuphakathi waze wangabona ukuthi usuyalahleka. Ubona la kuthiwa yizange inhlabathi ngizobusisa inhlabathi. Ubone abantu no-principal ubabone bemikhona, ubone ama-CA emikhona, ubone abantu abafundile bemikhona bephethe umhlabathi ukuze kuyothandazela umhlabathi ngoba they are not God pursuers, they are pursuing the pastures. Thina sibona abantu abalandela amadlelo, thina sibona abantu abalandela izinto. Lithi iBhayibheli konke lokho kuyobalandela abakholwayo. Lezi zinto zifanele ukulandela wena kodwa kufanele wena ulandele zona. Unenkinga umuntu ngoba ukuthi kuhlangenwe enkonzweni uNkulunkulu ene-agenda. Lapha enkonzweni ngifundisa ngokukhulu enkosini. Ngifike ngikhulume ngishiye phakathi ngizoqhubeka ngeviki elizayo. Nkosi yami. Kodwa umuntu olandela izinto uzwa ukuthi wakhona umprofethi oqhamuka somewhere ofikile edolobheni ungidamba phansi mina agijimele lowo mprofethi ngoba kakhulile. Izimvu zilahlwa amadlelo. Baba. Zihlale landela
kunana kufazwa ngemoto ngapha bagijime bathi kukhona angayitholi azolapha nakufakazwa ngokuthi ziyatholakala ingane agijime khona angayitholi ezolapha kuthiwa hey amabhizinisi abuthwa phansi afike khona angayitholi mini balahleka belandela amadlela belandela amadlela belangeni kutholwayo konke amanzi wakhe empompini wakho waya nawo umuntu ngokuthi umuntu ufike wabeka isandla nje lawo manzi aseshintshile njalo ulandela izinto wena awusiyena umzalwane uzothi mawufika ezulwini ufike zingekho lezi zinto ukhume phakathi bakumemeza esikhokweni bathi ziningi lapha esikhokweni ukhume ezulwini ugijimele esikhokweni ngoba wena usiyena umuntu kaNkulunkulu awulandeli uNkulunkulu wena ulandela izinto izimvu zibaleka shiumelusi ngenxa ukuthi landela amadlelo amadlelo. Bless the Lord, bless the Lord. But lo wesithathu nazi izinto engifisa ukuthi uyithathe. Hey baba wami. Lithi iBhayibheli indodana kwakukhona ubaba enamadodana awu2. Hawu kodwa boy. La madodana awu2 can you see that baby? Ngisuke ngazi noma ngiqede noma ngenze njani. Mase nini kanje. Now ukhona ubaba unamadodana ayi2. Uma kuthiwa amadodana usuke kushiwo abantu obazele noma obagrumile. Nisekhona bazalwane. They are born in this house and they are groomed in this house. Uma kufika isikhathi nomfana lithi iBhayibheli waya kubaba wafika wathi give me my portion. Ngiphe okungokwami. Kusho ukuthi le ndodana yayazi enezinto ezinhle ngayo yayazi ukuthi ubaba lo zonke izinto anazo zinezakhe kodwa kokubonakele nje la intambi ingafiki kahle kuparafini ukuthi ngiyithola nini Dambo esiphefa ifiki uparafini ngiyazi ukuthi aniyazi lento yephefa nina nazi ugesi Lisekhona bazalwane into eyayingalungi kahle ukuthi lifika nini ifa lami elubaba kimi Inkosi yami. waya baba wafika wathi nginikezela nginikeze come on nginikezele okusho ukuthi uma indodana izolahleka iyakunquma ukulahleka Hawu kodwa boy. indodana iyadecide Hayi. ukulahleka Ngiyalahleka. yibackslider Ngiyalahleka. esikhuluma ngayo yadecide ukuthi manje sengenza njani bazalwane ngiyalahleka. But number 2 uma indodana ilahleki yona Hawu kodwa Jesu. Baba yasibulala. uma indodana ilahleka Mpostoli, ngiyazi ukuthi you are old enough now in the ministry. Kukhona umuntu oseke wakushiya. Nangiwa baba. Obuthi uyamkhulisa. Hayi ngiwa baba. Mayisehamba, akahambi yena. Yebo Nkosi yami. Indodana mayilahleka. Uyayizwa le? Ayilahleki yodwa. Oh yes. Moya ingcwele. Oh God. Nisekhona bazalwane. Uyabona indodana uma ufike la khona kufanele ilandele ubizo itshela bonke abanje ukuthi ngicela nisale khona la ningibona nje ninje ingenxa yalo baba ngicela nisale khona la ngicela nisale niseve lo baba even for my sake nidedeleni mina ngoba ungireleasile indodana yangampela ayilahleki nabantu ndodana yangampela ayilahleki nabantu. Uyabona lo ohambe tshela abantu ukuthi sengiyalahleka ke manje asilahlekeni bafowethu asilahlekeni bodadewethu asambeni ukwazi kwangesiyona indodana kwakubasket
yangempela noma ngabe isiyariliswa iphuma yodwa iphuma nesibusiso bese ihamba yodwa kodwa le iphuma nefa engalisebenzelanga ngoba laba bantu ophuma nabo akusibona abakho labantu basetshenzwe abazali bakhe enkosini why uphuma nabo yodana yangempela indodana mayilahleka ayilahleki yodwa ilahleka nezinto zasekhaya kuzobe manje uyabona angazi bangake ngibarilizile angazi bangake abanye amalalile Nkosi yami. abanye amalalile ngibonisa kunyamalalile nabanye engibarilizile kukhona abanye abaqale bathi ukusala kancane kwasengazathi basele kanti iqhude seliyakikilika ngaphandle libabiza ngaphakathi ndodana mayilahleka ayilahleki yodwa engathi-ke lebe nayishumele kubefundisi shumele kubefundisi namadodana akho nisekhona bazalwane but number 3 uma isilahleka noma isilinikiwe ifa ilidla nabantu abarongo lethi iBhayibheli wayidla kanye nabantu ababi angithi lisho na That's right. wadla ifa lakhe kanye nabantu ababi abangane ababi. Come on, Bishop. Kodwa ngizwa mase khuluma le ndodana endala ebengicabanga ukuthi isele Ngandihambile. ethi lo wathatha ifa yolidla nefe Hayi. Sasiyeke sizwe lento ukuthi kukhona ifele lapha kanti lo usele ngaphakathi nje kuthi makulala ubabelala ahamba ayolunguza ukuthi ifala lekhaya lidliwa nobani uphila impilo yalayikhaya emini aphila impilo yalena ngaphandle ebusuku le ndoda le ingecabanga ukuthi ngaphakathi kanti ilahlekile ngaphakathi isaselaphi zona iy'fele omdala okuthiwa yena unamathele baba usaselaphi ifele usaselaphi kuleli ifa lidliwe nefe lidla ifa lakhe elingasetshenzwanga wuye walidla waliqeda but bazalwane enye izinto engifuna uyibambe ukuthi uma into ungayisebenzelanga ilahleka kalula. Moingwe. Sengazi abantu abambalwa abawini lodwa. Kodwa kuzokube namhlanje ba broke as a church mouse. Ngazi kwangasho ngani kuthiwa As a club mouse. Akukho kudla semkhona. Ngoba into ongayisebenzelanga. Umuntu olotshalela umfazi umkhahlela kalula. Yebo, uthini kuthina ba? So. Hey, kodwa ngikhuluma nani bazalwane? Hey, into ongeyiyo ayikwazi ukugade yiyo. Awukwazi usebenze nje. Uzothatha kanjani ife elisetshenzelayo? Uyasebenza. Ungakazi usebenza. Mina yabafundisi ngixolele. Sengikhuthaza manje ukuthi abafundisi bonke abahamba bayosebenza. Mawunesithuthwana sithinditha. uyosebenza. Usesikhathi. Sesiqalile ukubona amathayile enkonzweni. Yebo, ushubile baba.
Trust in it. How God to address? Can you wait to look at the senior pastor naye ngiyeka qoqobale ishume encane efika phuma nawe uyosebenza How was sure? into ngoba kakuyijulukele kalula Ngoba uyisebenzela. into ongayisebenzelanga lo mfana wayiluza yonke ngenxa ukuthi wayengayisebenzela. Hey kodwa Jesu nathi ngakhuluma into engasukumisi umuntu namhlanje. Hey, uyasukumile. But nansi into esine eyenzeka lithi iBhayibheli uthe uma sekuphelile okwakungasetshenzelwanga wona wahamba wayofuna okuzosetshenzelwa wona. Kwasho ukuthi indlala yayibhokile indlala yayibhokile indlala wathi wena umsebenzi wokulusa izimvu iy'ngulube uyolusa iy'ngulube How coach? walusa izimvu wangababikho umuntu nomnikeza ukudla wathi uma uzophakelwa iy'ngulube lithi iBhayibheli naye wancanela. Uyabona-ke ingulube uyabona-ke ingulube uma sekuphela ukudla phambi kwayo ifike ithi ingulube bese ithi ingulube bese iyahlanganisa bese kubuyisele eswini kuthiwa wafisa naye ukuzifunza ngalokhu ingulube ekudlayo. Awuzongisho igama lakho lokudla kuthiwa imidumba. Hey, ngiyaduma. Suona ama-fish and chips la imidumba. Wathi uma isetulula isandla wakhumbula amafethi awu-2. Come on. iBhayibheli lithi wasa enhlizweni yakhe wakhumbula into eyodwa ukuthi nginobaba, wakhumbula esibili ukuthi nginekhaya. Let's close. Unayo kambe lento yami? Unayo kodwa lento yami engiyifunayo. Yes Lord. Siyabhala manje. Let me tell you bazalwane, noma ifebe seqede yonke into yakho ziyakwazi ukukushiya. Abangani bakwazi ungasena lutho ukukushiya. Kodwa uBaba wayehlele pheke la umfana alahlekela ngakhona. Eyenza uma omnye wabafundisi ekhethe uphuma ngobekdo ngingamlandeli ngibukela kulo baba. That's right, sir. Wahlala nje waphela la yalahleka ngakhona. Uyabona kuBaba umuntu okwazi ufika, umuntu okwenzela zonke izinto usufikile, umuntu okhathazekayo ngokuthi uyakhula noma ukhuli na, umuntu okubekela ifa ukuthi mhla usukhulile uzokunikeza lona, ukuze ungaqali wena phansi njengaye, ufuna wena uqale la agcine khona. Wakhumbula ukuthi nginobaba, ngimoshile kodwa nginobaba, izinto ziyaphetha kodwa nginobaba. Khumbula ukuthi nginobaba. Wangagcina ngokukhumbula ukuthi unobaba. Lithi iBhayibheli wakhumbula nokuthi hey
wakhuluma namazwi wathanda ngesiGreek. Uma ewakhuluma uthi bangaki abaqashwa bakababa abahlala ekhaya likababa abanokudla okuningi, mina ngihleli la ngingenalutho. Mawulanda ngesiGreek lithi, how many of my father's hired servants that are eating my father's food, living in my father's house, having the privileges that should be mine, while I sit here. Nihlupheka ngiyindoda, nihluphekela ngiyindoda, nihluphekela ngihona, nihluphekela ufuna namhlanje umuntu ozothi nihluphekela nobaba wasezulu, nihluphekela ninomuntu emzimbeni wami wonke ninama-fingerprints akhe, nihluphekela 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 Suphekelane khona uNkulunkulu, suphekelane khona uJesu. Ibulawelane isono, ikhona inkosi yamakhosi yalenga esiphambanweni yethu kufenziwe, kwadabuka isihlengo sethempele, kwabonakala izinto ey'julileyo ezayifihlakele ngale kwekhetheni. Nihluphekhelane. Why don't I come back home? Lisekhona Ikhaya, Usekhona UBaba, Lisekhona Ikhaya, Usekhona UBaba, Lisekhona Ikhaya, Usekhona UBaba. Indaba yokuthi ikhaya likhona awukwazi ukucabanga lokho uma kusemnyama. My God. Hallelujah. Amanye amahumusha athi when he came to himself. That's all. Amanye athi when he came to his senses. That's right. Yes. When he discovered himself. Yes. My God. Ukuthi ngeke ngikwazi ukuphumelela kuphi lekhaya, ngeke ngikwazi ukuphumelela kude nobaba. Makusekhanda yathi I will rise, I will rise and go to my father. Uyabona ke mawubuyela ekhaya ubokwazi ukuthi awubuyeli ubhuti omdala. Yes sir, yes sir. Kukhona abantu ababuyela kobhuti abadala. Yes sir. Yingakho obhuti abadala bebheka
nabo baqala ukubheka ngaphakathi. Yes, sir. Yes, sir. Kodwa uthi mina ngiyakubala. Yes, sir. Angiye sebenzini. Yes, sir. Yes, sir. Uthi njengoba ngiphakama nje, I will rise. Number 2, I will say to my father. Yes, sir. Father, wahamba isikhathi esigaka, wahamba nezinto zala ekhaya, kodwa awukakhohlwa ukuthi ubaba wakho lo. Baba, angisafanele lokuthiwa umntwana wakho. Ngenze. Umuntu ofile la ekhaya akafuni nje ukubizwa, kodwa ufuna nokwenziwa. My God. Love that. Sure. Abanye basindisiwe but they are not made. Ingakho ubona ukuthi usindisiwe uhlabela amaculo, uhlabelela uyakholwa kodwa Akenziwe. isififa. My God. Mercy, Lord. Akenziwa. Let me tell you this. Sengiyahamba. Uyabona uJesu uma ebiza abafundi. Matthew chapter number 4. Yeah. Uthi nilandeleni. I will make you. Nizonenza. Yeah. Ngomuntu oright. Uvuma ukwenziwa. Awuveli nje uthola amandla okuyeka i-boyfriend noma i-girlfriend unyanga ushiye yonke. Awuveli kwenzeke. Kodwa uthatha isinqumo sekusile ukuthi I will follow Jesus. Hallelujah. And ukulandela uJesu kwenza ukuthi aphinda lule izandla lezi akwenza ngazo noma akubumba ngazo aphinda kwenze futhi. Hallelujah. Wow. Word, sir. Word. Sengizwa amandla kakhulu. Egama likaJesu. Hands. Wathi ubaba ke namhlanje ngiyakwenza. Ngizokwenza izinto engakaze ngizenze kuwe before. Izinto engakaze ngizenze nakubhuti wakho. Wathi khumula zonke izimpahla zakho ezingcolile. Ngiyakwenza manje asiqale ngempahla khumula. Take off. Take it off. Wakhumula zonke impahla wathi ngene bhavu. Wangena bhavu. Wagezwa wathi mayiphuma wathi mlungiseleni impahla manje yokudodana. Nikezeni impahla manje yokudodana. Hayi lingagcini nalapho, mhlabeleni elikhulu phalisiweyo ukuthi adle manje angene etafuleni adle nobaba. Why kwenziwa zonke lezi zinto uyenziwa. My God. Uyabona mayiqeda ukwenziwa kwaba jealous ubhuti wakho omdala ngoba sekwenziwa izinto engenziwanga kuhle. Uthi mina ngaze ngihlatshele ngisho iqhebukazana nembuzi kodwa lo mhlalele ekhuluphalisiweyo wathi hayi ndodana ubefile kodwa manje useyaphila, ubelahlekile kodwa manje usetholakele. Let me tell you that. Mawubuyele engqondweni uthola nama privileges. Mawubuyele engqondweni. Hallelujah. Vele engqondweni. Ngiyakhumbula 1979 ngaba nephupho. Uma nginephupho ngaphupha indoda eyayiphethe isikhwama nje ngazi sinani. Le ndoda impofu. Le ndoda le ngiyaphupha 3 ngayiphupha le ndoda yafike amaphambi kwami yasmile. Mayiqeda ukusmile esingithinta la ekhanda engathi inwele zami zasha ngalelo langa. Ngithinta la yayisithi kimi ubalike athuka ngathi uzakini ungangazi.
ngatshela umama ngathi ngikhipha indoda athi le ndoda inje namaphupha agcina ngalelo lama ngingaphupha amphuphi nje Nawe ma. Nito ngaphuphi ukuthi ngiphuphe ikhosha izinja semkhosha yini nomzini khona abantu abaphuphayo aphuphe azaphatheke kabi mhla engaphupha so ngichaza le ndoda ntakwamphela ayichaza wathi umama angiyazi kahle le ndaba esigogo safika gogo ngathi mangichaza wathi hayi umbonile impela umyeni wethu. My God. Ngoba umkhulu wayinamakhosikazi awuthe. Oh, okay. Umkhulu ke kwakuyinyanga. Athi umbonile umyeni wethu. Ngempela hayi le eyeredo. Le ekwazi izinto zakhe zitshela ukuthi uzubani nobani hayi laba aba-advertiser ku-radio ukuthi benzani nani hayi umkhulu sizinyanga lezo. Kuthe uma sifika gogo ngimchaza wathi gogo kusho ukuthi lezi ikhoma zakhe hayibo indodana uyayithatha imtholile namhlanje ozoqhubeka nazo wayithatha ugogo ikhwama wayiletha futhi wayibeka phambi kwayo bishop athi no kanti uboneka akwazi nangifunda uSunday school ukuthi lezi zinto zokunyanga nezangoma amadimono lawo angena kubantu Lisekhona bazalwane akunendaba noma ngabe sekuthwasa noma ubani njengoba sewumkhuhlane nje ukuthwasa everybody uyathwasa uthwasa ngisho ingane zabazalwane uthwasa nabazalwane abanye bekubagqokile besekhonzweni benencwambo ngaphansi ngoba kuyathwaswa sewumkhuhlane. Ngathi angikwazi ukuthatha le ngabheka phezulu esulwini ngaleso sikhathi kwasekuzophela unyaka ka-1979 kanti ku-1980 kuzofika indoda ubaba uBhengu indoda ende yafika le ndoda inevoice enkulu yafuna ivesi kuMatthew kuchapter number 11 verse 28 yathi ukhona yini osindwazanini kini nina nonke engikhatheleyo nenisindwayo mina ngizoniphumuza. Ngabuka uJesu ngabuka ikhwama zikamkhulu ngabuka uJesu ngabuka ikhwama zikamkhulu yathi papayi mkhulu ifune zakaJesu ikhwama yathi Jesu ngena enhlizweni yami uyisize nisindise ngixolele zonke izono zami bhala igama lami encwadini yokuphila yewundlu omsinisi nje kuzobe namhlanje anginasizathu sokuyele mukufa ngoba into ayenzele ukuphila kwami inkulu kunazo zonke izinto ey'khona emhlabeni. Ngase ngimbone onjengaye osindisayo okhululayo wakulenga esiphambanweni wokuchitha igazi lakhe wamemeza wathi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Mthanda mayisethe ekhuluma noNkulunkulu ethi baba ngiyabeka ukuphila kwami ezandleni zakho ngoba into mawuyilahla awuyibeke ezandleni zomuntu kodwa umuntu usazoyilanda uyibeke ezandleni wathi phatha nakho ukuphila ngolwesihlanu ngoba ngiyabuya ngesonto ekuseni unikeze ngokwami
Let me say this as I close. Mhlawumbe ngabe ngisemahlathini amnyama. Mhlawumbe ngabe ngihlaba abantu. Uqinisa ubunyama. Kodwa anginaqala ezandleni zami. Uma ngivuka ekuseni ngo-3 ngivuka ngibheke phezulu ngithi apha baba akekho njengalo. Ubani ongalinganiswa nawe? Ngoba ngiphi isinkwa semihla nemihla. Wena Nkulunkulu, wena Baba. Sengize ngaba indoda ngaba mdala. Manje I'm about ukuthi ngifike la khona kuthiwa umuntu uyaretire. Kodwa lalela angase ngimbone olungileyo eshiyiwe nenzalo yakhe. Ngicela ukuba ngase ngimbone. Hallelujah. Ukhona ubaba. Hallelujah. Ukhona nekhaya. Ukhona ikhaya. Ukhona nobaba. As I close. Nilanga fika lapha nganikela ngedwa. Ngathi ngiyabuya ekhaya. Wathi ugogo kanti uyithatha nini lezikhwama? Ayisina indawo la endlini yami. Ngathi umyeni wakho phatha ikhwama zakhe. Ngiselo uthomela. Udalo wakho. Angumazi ngisho umazi. Hey Nkosi yami. Ubeka gogo. Kuzoba namhlanje akhona dose ngelikhonza. Yes sir. Umoya engikhothama kuwo akho altari. Engikhothama kuwo. Konke ngikho nenginakho. Musa. Ubaba. Mayila. Nekhaya. Ebetshela ubazalwane mhlawumbe mawungakazi kahle ngibusisekelo kokwangempela. Hayi kokudala. Ngibusisekelo kokwangempela. Omunye owaye ezama ukungirecruitela kulento okuthiwa Illuminati ezama ukungirecruitela khona. Ngambuza ukuthi yini eninayo bafowethu. Mina engenayo. Yini engenayo. Ayabusisa ubaba. Akusheshi ngane ze ungagijimela ibusiso ufane nalezi izimvu egijimela amadlelo. Isa kuye ngoba yena uthokholwa yimi unokuphila ophakade. Ithe ngiyafunda leli gama elithi uphila ophakade kwathiwa izowe. Leli gama elithi izowe lisho the God kind of life. Ukuphila kaNkulunkulu. Sinokuphila kaNkulunkulu ngaphakathi kwethu. Lokho kwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Ikhona lokho kuphila. Hallelujah. Ukuphila ngaphakathi kwethu. Thank you Lord. Wathi makusa. Wazi ukuthi kukhona ikhaya. Wazi ukuthi kukhona baba. Asimeni ngenyawo. Ikazile mihla. Wow.
ususindisa abantu uNkulunkulu wafa a-criminal death ukuze usindise abantu. Wena ungumsindisi womhlaba, wena ungumsindisi wesintu.